Ngibingelele kuphina kuphela kufinyela khona le channel ethu eyunqa phambili umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu indaba lapha nawe ingane zakwethu abafana bamgqumeni bathembise ukukhipha iCD iqembu elisha okuthiwa ofish'abakhulu lapha nawe ingane zakwethu. Bayikhiphile ke lapha icover ehamba nesihloko. Isihloko sakhona sithi sizofela khona ukudida abantu abaningi ukuthi baliyekeleni iqembu leli abafana bakamgqumeni lapha nawe ingane zakwethu. Ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula ngalolu daba. Ake sidibane lapha na kwi-comment section ngizwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula. Uma umusha ngiyacela wenze okulungile ugcine subscribe ugcine nebell ukuze uzothola ama notification njalo uma sipost. Angishile mina ebhaki ngijula nomfazi